Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor Only sibheka nje udaba lomabupho. Sicela ukusubscribe kwi-channel bese ulike le video. Akhona emanye esiwenzile ngayo wabheka, akhona esiwenza futhi insuku zonke, akhona ama-video ngo-9 ekseni. Qinisekisa ukuthi you try by all means to contribute at least ngo-R9 every month to push up the channel to grow and sustain us and motivate us nanokuthi sikwazi uku-extenda. We do help other people even though we don't post here, yabo. So siyabonga ke usenza ke ukufanele sibhekela iphupho lika Rich Khwele noma Khwili, I don't know because I'm not good in these things, so pronounce amagama abantu kodwa nyo Rich Khwele or Khwili Khwele. Uthi sibonge pastor, uma uphupha ke lo Ubhejane ufuna ukuhlaba kodwa ke ngifika ngibaleka. So asingiveze ukuthi Ubhejane isilwane esikhulu esiqinile esinamandla esihlonishwayo nesisatshwayo mhlawumbe. Kunenkosi ingonyama yakwaZulu esanda ukukhothama. Ebibizwa ke ngoBhejane iphuma esiqiwini. Okusho ukuthi ke indeed umuphupho Ubhejane into yokuqala singayibalula uphawu nje oluhle olungabika inkosi noma ngabika umuntu oyisilo samabandla noma ngabika umholi oqavile onamandla onesibindi ohlonishwayo futhi ongabhedelwa, yabona. Okwesibili, uma uphupha Ubhejane uphawu esingathatha njengolubiki uma usukujaha ukuhlaba noma usukuhlasela ke, ngoba lokhu kusho ukuthi sekumele ke uqaphele futhi uzivikele ngoba ke ubhekene nezigadla ezimbi noma ke nezitha ezinkulu ezisabekayo ezikwakhela uzungu. Psalms 22 verse 21 ithi ke, save me from the lion's mouth, for thou hast hid me from the horns of the unicorns. Number 3, uma uphupha Ubhejane futhi singaphila sithathe njengophawu luhle uma ukubulala luhlose ukukhombisa ukunqoba ozokwazi ukuba nako ngaphezulu kwezitha zakho, uphinde ukwazi nokuthola mhlawumbe izinto kade usudliwe zona, yabona. Noma ungahlubuye lokudumo uzonqoba isitha sakhe esithile noma inkinga zakhe ezithile bese uthola udumo ngalokho. Numbers 24 verse 8 ithi ke, God brought him forth out of Egypt. He hath as it were the strength of a unicorn. He shall eat up the nations, his enemies, and he shall break their bones and pierce them through with his arrows. Number 4, uma uphupha futhi Ubhejane sithi ngingathatha njengophawu luhle uma uwehlula ngesikhathi ukuhlasela, ngoba lokusho ukuthi uphathiswa amandla nesibindi sokubhekana nezitha zakho ngempumelelo. Deuteronomy 37 verse 17 ithi, his glory is like a firstling of his bullock, and his horns are like the horns of unicorns. With them he shall push the people together to the ends of the earth, and they are the 10,000 of Ephraim, and they are the thousands of Manasseh. Siphetha ngako ke la ukuthi uma uphupha Ubhejane futhi singaphinde uma ubulawa abanye abantu olingasho ukufa nokunqotshwa mhlawumbe kwesitha esikhulu okukanye ukunqotshwa kwenkosi mhlawumbe kade inonye noma ke umbusi noma umbuso womphiko uKristu okade umelele nebandla likaNkulunkulu. Isaiah 34 verse 7 ithi ke, and the unicorns shall come down with them, and the bullocks with the bulls, and their land shall be soaked with blood, and their dust made fat with the fatness. Yabona, okusho ukuthi Ubhejane uveza izinto uvela njengenkosi, njengombusi, njengomuntu ongumholi oqavile, kodwa futhi ungavela njengesitha esikhulu nesesabekayo esuke simelene nawe uma ukuhlasela. Yabona funa ngane yakwethu, noma kunomuntu osuke egadla ngemithe namandla
siyabona uma ukuthi uyahlasela. But ke njoba sichazile ke sicela ukuthi subscribe ku channel, sicela ulike le video lena, aqinisekisa ukuthi ke uba umlandeli bese kunikela phela ngana kwethu, nikela ngana kwethu at least ngo R9 every month. Lokho kwenza umkhulumi ehluku. You can also use the account to contribute with anything that you have. Yabo, akukuthokozisa ukuthi ke you making some difference somewhere out there, but you know ngabazi siyabona.